wonke umuntu unokuthi ababhali basigoqa wonke umuntu aqala ka grade 2 wakushuthisha wakunamaculture uyabona. Asinibingeleleke bazalwane siphinde sinamukeleke kulolu hlelo oluyingqayizivele. Namhlanje ke ngiphethe uSonkondlo ongowesifazane igama lakhe uSindiswa LadyAfrika ongwakwaZulu. Umdidiyeli, umhleli wemicimbi, umgqugquzeli wentsha kwezobuciko. Akagcine lapho ke bazalwane, umbhali wencwadi, umqophi wama live shows, unane DVD. Abantu ke bazothi ngibiased ngenxa yesibongo kodwa konke engikushoyo kwenziwe uyena sawubona dade. Sanibona like aninjani. Siyaphila ntombi uhamba kahle? Hayi, ngiyazame. Cha ke njengale ngaphambi kwesiqhubeko waziwa muhle ntombi. Waziwa muhle ntombi. Usuka. Waphuma uzulu ephelele bazalwane. Waphuma uzulu ephelele. Uzoledlulela. Usuka. Iyathelelana le. Cha mfethu siyabonga kakhulu ukuthi uzivakashele nje nokuthi udele isikhathi sakho kwi-schedule yakhe ebhizi kangaka uze uzohlala nathi la. Abantu abaningi ke bayakwazi umsebenzi wakho bayawazi nalabo abangakwazi bazokwazi ke namhlanje kodwa ke for laba abakwazi usumphambi kwabo usunomkhubulwane. Ubani uSindiswa? uSindiswa udabuka kuphi? Yo yadabuka ngempela. Igama lami nguSindiswa LadyAfrika ngwakwaZulu. Ngizalelwe ezindaweni ezimbili. Awuyini manje. Ngathi ukuthi ngingowaselamonville kanye nasembumbulu. Isizathu sokuthi ngikubale ngizibale zombili lezi indawo ukuthi angifuni ukuthi la njengomuntu phela ophumelelayo yabo bese kuthiwa usuyasiphika thina. Ubaba wami waselamonville, uma wami owasembumbulu, zombili lezi indawo ukukhuleni kwami ngiya ngapha ngiye ngapha. Nombhali wobuciko nje obhalwayo. Angithanda ukuthi ngithi izinkondlo kuphela noma kuukuthi izinkondlo izona engathi zachuma kakhulu kodwa ngiyabhala nobunye ubuciko njengama essay manje nginekhalam izinto ezibhalwayo nje mina nokubhala sikanje kodwa ke nje okubaluleke kakhulu ukuthi ubuciko ngiyabuthanda kakhulu futhi ibona obunendawo kakhulu empilweni. Kunento ebalulayo laza amakhalam usoyikhuluma maqhubeka isikhathi ngoba ngi-interested kakhulu kuleyo. Mhlawumbe umuntu ongafisa ukubuza ukuthi uLadyAfrika leli gama leli i-stage name sakho? Wasithola kanjani? uLadyAfrika i-stage name sami ukuthi ngasithola kanjani ngaziqabamile. Ngaziqamba mina umuntu ngesikhathi esezi-realizile ukuthi hayi mina lolu hlobo lembhalo eminingi engibhalayo engathi itholakala ngapha uma efica abanye efica ukuthi ayibo khona ama-stage name la angikwazi ukusala nami. Ase ngithi okay mina ngivama ukukhuluma ngani-ke uma ngibhala ngathi ukupheqapheqa maningi nje amagama efika kodwa kwaba ukuthi hayi ngiyabona ukuthi ngibhala ngezinto kakhulu ezithinta i-Afrika ngenxa yothando lami lwe-Afrika. Bese ngithi futhi ngileti njalo hayi ngiyakuve ngiyibhanqe ngibe uLadyAfrika kanjalo. Ngikubuza eminye yemibhalo yakho la ekhuluma khona la uthi khona Afrika vuka ilanga ngazi likuphi. Ya phela indala nje. Ngizama ukuthi ke nginakho ukufakaza ukuthi uma uthi wena isikhathi esiningi ubhala ngobuwena ngobuAfrika bakho into ekhona ngempela ngiyafakaza nami lapho. Mhlawumbe komunye umuntu angathi baleni nokubhala futhi kukufica kanye noma ikuphi la urealize khona ukuthi hayi mina ngiyakwazi ukubhala nje. Yo into elikhulu leyo oyibuzayo into edala ukuthi ngithi into
elukhuni ukuthi wonke umuntu unokuthi ababhali basigoqa wonke umuntu aqala ka grade 2 kwakushutisha kwakunama-culture uyabona kodwa mhlawumbe indlela engingayichaza kangcono ukuthi inspiration yami nokubhala isuka kuphi ngicela ukufundela iSonnet encwadini yami Mayini yiyo le encwadini yakhe incwadi lebekelwa amazalwane eyakho tata ibhalwe uyena wayipublisha iyadayisa futhi ayihambi yodwa ine-DVD. Yebo ngizobe sengichaza kangcono le iSonnet ngayibhalela ugogo isihloko sithi mina nogogo wayibhalela ugogo. Yebo wena ndaba ezitha-ke ugogo wami wayewumuntu wayesixoxela iy'nganekwane ikakhulukazi njengoba sazi ukuthi iy'nganekwane ngabe senza iphutha nje sizithi qikelele ey'nhlokweni zobuciko obukhona. Iy'nganekwane enye nje yobuciko obubaluleke kakhulu ngoba nabo ubuciko buya ngey'gaba. Ingane uma uzoyishaya ngenkondlo eqhumisa ikhanda angeke iyizwe leyo nto uyabona. Ugogo wami-ke waye athi angiculi kahle ngicula njengogogo. Wayathi ilitshe likantunjambili alivulwa ngabantu livulwa izinkonjane zona ezindiza phezulu ngivulele ngingene. Ngingubumtoti behubo lezinganekwane ngingumntwana weAfrika kulesizukulwane. Ukwasukasukela isikole sami sokuqala iphimbo likagogo eyixoxa kungathi okokugcina. Ngingumphumela wezimfundiso zabamnyama ngizungeza iziko ngomnyama simpheka ngogozwane eyihaya ayihube owami ugogo. Ungayeki bungafikile ubuthongo gogo ngiphelezele uhleko olungenakubhuqa ngangiphelele eziko ngingenasono ngingubumtoti behubo lezinganekwane umntwana weAfrika kulesizukulwane. Yebo iSonnet kagogo ake ngiphindisele la iSonnet kagogo ke leyo. Angiqiniseki kahle noma angeke ngize ngikhombe ukuthi ngomhla kabani noma ngonyaka ukuthi ubungozi bokuthi ngikhombe ngoba khona la ngake ngakusho nje publicly ukuthi mina ngaqala ukubhala inkondlo la ngesikhathi sokuthi kwakuyise high school nokuyila ngasukuma khona ngamemthandazweni kwaba khona umuntu okhomentayo ku Facebook wami engangifunda nayo grade 7 wathi awuyibali yini lezi owawuyibhala sisafunda nawe eprimary and isizathu sasidala ukuthi ngingayibali ukuthi ngangizenyeza ngazo ngoba nami sengibona ngathi awuyazi ngibhala kangcono ngangiyidlalela lapha ngakho angifuni manje uma usehambweni lokuyithola kufanele ufike la uthi khona nala ngangingakenzi kahle khona kodwa ngiyazirecognize ngoba kwakho ngangokucabanga kwami ngaleso sikhathi. So ngakhula ngumuntu othanda ukufunda incwadi ngema-library ngangithanda uba-BW Vilakazi ngangithanda kakhulu uba-DPZ Ntuli ngagcina nje ngumuntu obhalayo noma ngaleso sikhathi ngangingaqondi kahle ubuciko bami ukuthi ngizothi inkondlo noma indatshana noma ispeech noma yini ngakho nje kade ngaqala ukubhala. Impilo yakho nje iyabhala. Ngiyabhala nje kodwa ukusukuma ngibe nesibindi sokuthi angishare lento le phambi kwabantu ngangithi sibusisiwe Comtech High School ngifunda khona eMbumbulu kwakungu 2007. Sibusisiwe 2007 kunjani kuma phambi kwabantu? For wena nje usindiswa. Nali ihholo ligcwele phama iPlayhouse usekubizile upheli. Phama. Ukuma phambi kwabantu angifuni uqamba amanga. Ukuma phambi kwaba uyakhula
njalo entweni yokuma phambi kwabantu kodwa angikholwa ukuthi ufika la usuyisinqadu uthi khona nje ngumpetha-ke manje usuwumpetha usasaba futhi kuyingozi kakhulu ukuba impetha ngoba ungagcina ungasayihloniphi nawe lento oyenzayo uma ngima phambi kwabantu kuba nezwi njalo elithi uma sengibizwa nje mhlambe uPage engibiza ngoba khona into ethi waze waphapha uyababona bonke labantu bahleli bashaya izandla nawe ngabe uhleli ushaya izandla kodwa uxakwe yini bese kuba khona lento ethi hey salusuka ngoba sekubiza kodwa nje ngiyasho njalo ngihlali ngishaya ovalo kodwa ngisebenza ngokuzikhandla usuku nosuku ukuthi ngizikhumbuze ukuthi kubalekile ngiphathiswe kona ukuthi ngibaphe nabanye abantu. Njengoba umuntu osebhale nencwadi yaze yapublishwa ngiyakuzwa futhi umention obaba uBW Vilakazi oDPZ Ntuli ukubona kubaleke ngani ukufunda uma uyiciko kakhulukazi. Ukufunda uma uyiciko kubalulekile kakhulu. Ngicabanga ukuthi kubaluleke nje ukuqala ngoba siyalizwa ihlathi. Kubaluleke kakhulu ngoba kukhona amaphutha ongazi ukuthi ubhale nje into mhlambe usu-offende umuntu othile noma awusahloniphanga isibonelo njengoba kade kukhothemisilo ukhona nje abethu isilo singcwatshwa ngomhla kabani ihlazo njalo futhi akulona nehlazo umuga nje into esingayazi uyabo kodwa ukuyihlupha ngokufunda wazi kuvula ingqondo akuvula ingqondo kuphela ukwazi imigomo ethile neindlela zokukhuluma kuvula ingqondo nasekutheni uzwelana kangakanani nabantu isibonelo wami khona abantu nje abavele mhlambe umuntu abhalwe ngesimo mhlambe sokudlwengulo akakazi abe kuleso simo yena uke mhlambe ayezwe kuthiwa kudlwengulwe bani mhlambe akaze kwenzeke nakumuntu oseduze naye avela abhale nje nakhona izibonela ku Facebook noma ikanjani bese umuntu ohleli ethinteka kabuhlungu ngoba lento imkhumbuza into ethile akukona ukuthi akumele ibhalwe leyo nto uyabona kodwa ukufunda kuzokwenza ukuthi uqonde ukuthi zwelana nabantu abazokwazi ukuthi bafunde lento lo mbuzo wakho ngilidela leyo mpendulo ngilidela kulo mbuzo ukuthi embhalweni yakho ungangivumela yini mangathi ngifuna igama eli-right lesiZulu ukuthi noma ngizoqala ngisebenzise lesingisi ukuze kuzobuya le confrontational umuntu onganqeni mayibhala oshintsha ngoba injalo noma obhekana nobuso nezimo noma ngeinto asuke ekhuluma ngathi ngoba phela ngiyakwazi mawusumile phambi kwabantu usubiziwe ngingathi ke kulokho ngenxa nje yokuthi sisezweni elikhululekileyo uya ngokusakha isibindi sokusho izinto ezithile mhlawumbe omunye abenganqeni ukuzisho noma omunye abengathi uma ezisho uma esebuzakala ngazo angakwazi ukuyimela cabanga ukuthi futhi kusibuyisela nasekutheni kubaluleke ngani ukufunda ngoba ukuba nesibindi sokukhuluma into ongathi mubuzwa futhi awukwazi umuthi kwenzeka ukuthi angazi obani bayabulala abantu bese kuthiwahlala phansi angithi awufundisekile ukukhuluma into owayizwa nawe ngakini usufakwe inkantolo usilandiseke sole eqaleni ngakho ngingasho ukuthi yebo nazo confrontational ngingasho ukuthi nginjalo ezintweni engizaziyo ezintweni engizaziyo okungayona kuphela imizwa okunye
mina ngibhala ngendlela abantu abazizwa ngayo la phansi. Hayi le phezulu, impilo yaphezulu angiyazi. Yala phansi la elokishini ukuthi njoba sihleli la madoda. Uma ngithi hey kwenzani lapha eParliament? Hey yabo. Asazi silathini uyabo. Kodwa isibindi sisuke sakhiwa ukuthi ngempela ngiyazi ukuthi la kwenzekani. Usuwenza into eziningi, publishile, wabe wenza ishow e-DUT Courtyard Theatre, hayi bo, into eyayenziwe lapha lokho kuthiwa ama-props, ama-decoration. Wawuhloseni ngaleya show ethi Nomkhubulwane? Oh, uNomkhubulwane kwakuwukuthi okokuqala ixathu lokuthi njengamanje ngiyazibona ukuthi sengikhulile sengenze umsebenzi wami cishe iminyaka eyi10 ngaleso sikhathi ngiperform kwase kuwukuthi okay angiqoqele ndawonye izinto ebengizenza ngibanikeza abantu ukuthi hayi mina seningakwazi ngokusemthethweni ukugoduka nami ayiloko ukuthi uyirecordele seningagoduka nje nami kahle sivumelene nami ngitholile ukuthi angakubi uyabo kodwa ngaphezulu kwalokho kwakuwukuthi ziningi izinto esizizwayo njengamanje ngenxa ukuthi ulwazi liningi nabantu bafundile nani kodwa kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi khona izinto uthola sekuthukeka isiZulu sethu sekuthukeka isizwe sethu ngezinto ezithile ukuthi uma sicabanga ngengqondo yasentshonalanga siyibone zingasenzeli isense yabo. Uma ngenza uNomkhubulwane kwakuwukuthi umuntu wesifazane kakade nje Afrika wayebalekile uyabona wayebalekile kwasekuqaleni sisuke uma sikhuluma mhlawumbe sethi silwela amalungelo abantu besifazane nani futhi singabe sisagxila ukuthi mhlawumbe la konakala khona ikule age noma ikule era la konakala khona bese kube ngathi bonke abaphambi kwethu babengamcabangeli umuntu wesifazane babengamthandi umuntu wesifazane uyabo nanokuqonda ukuhlukana kwama roles ukuthi kahle hle kwakungeve ukuthi kucindezelwa lo akasenzi lutho yayithini irole kalo uyabona. So ngangizama ukubuyisa into enjalo ukuthi iAfrika iyamdinga umuntu wesifazane iyamthanda umuntu wesifazane futhi ubalekile umuntu wesifazane kanti ke futhi imvula njengoba sazi isho ibusiso kwabo ukuthi ke mayine Nomkhubulwane njengoba sazi kwaqhwakela entabeni kucelwe imvula kuNomkhubulwane. Ukuthini ukuphawula kwakho ngezinga noma iqhaza elidlalwa abantu besifazane kwezobuciko? Ngishama. Ethi ngishama. Ingabe bathola i-platform eyanele? Cha. Hawu kwaza cha. Abatholi ngokubuka kwami ngokwanele kodwa sithi isiZulu kuthiwa singanyazi ngokuqhubeka kwesikhathi kuya ngokuba ngcono khona nje la enkondlweni bewuthola ukuthi kune show umuntu wesifazane uyedwa uyabo umuntu wesifazane uyedwa abanye lababeni lomlili beni ithola ukuthi ni u9 bese kubekwa nje beka nje oyedwa uzocabanga ke babe bathathu abesilisa babe u7 iWomen's Day uyabo akulingana kodwa akusafani nathi siyakhuluma siyasho ukuthi siyasho ukuthi hayibo hey asifakwe kodwa futhi ngicabanga ukuthi kubalekile nathi ngelinye ilanga sikusho lokho lento yokubalansiswa kobulili ezintweni akusho ukuthi sivumela imediocrity ingakho nami ngingathandi ukuthi uma umuntu engincoma ngisale sengiba embongi eright kwabesifazane nje ukuthi kanti nabesilisa nje nginankinga yabo. So ngizama ukusho ukuthi nayo lento yokubhalansisa asisho ukuthi
sisuke sithi mediocre sithi bakhona ba-good abesifazane ngakho sicela ukulingana siyakudeserve lokho hayi ukubalansisa ngoba asitajukele kufanele siyabhala asitajukele uyakhuluma ingane mhlawumbe sesivala bengingafisa ukuthi abantu batshele nge-DVD yakho ukuthi bangayithola kanjani incwadi yakho bese ke use-highlighter futhi ngendaba ye-column leyo ukhuluma ukuthi kune-column manje osunayo la ufaka khona umsebenzi ukuthi abantu bengenza njani ukuthi bayi-access leyo column leyo. Ngamafuphi nje angizidayisi. Ngine-DVD Nomkhubulwane One Woman Poetry Show i-live i-DVD kanye nencwadi kutholakala kimi ikhasi la ku Facebook Afrikazania Inc. Afrikazania Inc. Yebo. Nako Instagram kunjalo. Uyakwazi ukuthola kumina lokho. Ngaphandle kwalokho kunye kubalekile ngaphandle kwalokho sibuye organize nezinye izinto njengama camps ama poets nabathandi be-poetry ngakho kungakuhle impela umuntu nimlandele ukuze kuzobonakala izinto ezikanjalo. Ikhalam yami ikumaka magazine magazine ku Facebook page labo njalo uma kunguLesithathu ngisuke ngiphawula ngezinto ezithinta kakhulu abantu besifazane igama la ikhalam yami ushuni wabesimami awushuni wabesimami sabonga kakhulu tate ngoba ngichaza ngiseqala ngithi ngiyakwazi umuntu omatasa kangakanani yani ngiyazi lezi insuku uhlela lento yeshow ye-camp yenye isidingo engihlonipha kakhulu ezokuqinisekisa ukuthi kube khona ubudlelwane phakathi kwabo ababhali noma amaciko nabantu abalandela umsebenzi wabo ngoba ekugcineni phela nathi siyabantu sikhona la hayi sila nabo abantu nomsebenzi ke mfethu muhle kakhulu nje sengathi ungaqhubeka nanokuthi nalento yakhe ukuthi uqoqozele ukuthi laba banje ngawe bathole ngoba bakufanele futhi lapha abafanele ukuthi bathole ini ithuba lokuthi nabo bavele baveze umsebenzi wabo bazakalisa ilaka lapho lokho ke sikushayela ihlombe kakhulu ngento osuzenzile futhi nesaziyo ukuthi usazosenza okunye nokunye singabatshela abantu uma befuna ukuthola imininingwane noma ngezinto osazozenza abalandele lapha nendaweni mhlawumbe ke mase sivalelisa ngiyazi khona into nayo yabantu bese sigoqa ke mayine engizonipha kona okufushane namuhla sengihembe kuthi Ethile eminyakeni engaphezudlwana kweyinkulungwane edlule unentokazi Ethile ndawanathile yabe inephimbo elihle ligqiba ubuhle yayicula kahle kunezinyoni yayigqiba iculo lezinyosi akekho umama owayethume ebelethile angafisa umntana akhe akhungwe ngephimbo lalentokazi yayihlabelela isintu yayihuba iAfrika yabe inesiqi azaniya waphuthelwa wena sizukulwana sikamabona kude yabe inezwi elalibiza imthala esibhakabhakeni iphimbo elalinisa imvula uma kunesomiso inqamule mhlahlushwa zikhukhula yayicula ibheka indonsakusa amakhehla abuke isibhakabhaka kuze kube sengathi azodlala umlabalaba susa lapha inkanyezi beka lapha unyezi lokuqonde lokusho lokhu eminyakeni eminingi eyedlule kunentokazi eyayihlabelela ingoma kungathi igcinile ilokithi ithengisisa isikhathi kasinamnikazi phansi komthunzi welanga yayihlabelela esishozini siphenduka indawo yokudlalela abantwana yayifika kulanjiwe ihlabelela ithemba emhlabathini oqalekisile ayazanga noma iphimbo layo elokukhala noma elokukhuleka yayingenazizathu sokuhlabelela yayingadingi izizathu yayigoqa kuqala njalo uma bezama ukuyikhothamela kwabe kuyisimanga sentokazi ngemva kweyinkulungwane iminyaka ukukhumbuleka kwayo kwasekukhohlakele nomlando wayo sucishiwe ngiyangikhala kanye nekwakumele bawugcine umlando usishaya impinda nokoke kulokhu ngukwehluka kwaba nenye futhi intokazi eyabiza ingabaza
yayifisa ukwenza umehluko oyozwakala njengehaba lezinganekwane. Yayifisa ukuhaya amazwi ayingcula angahlabi izinyamazana iphabalambile. Ihaya inkondlo elapha ingculaza ebhala imibhalo eqeda udlame e-Afrika kunentokazi. Elokhu ifisa ukugibela entabeni ihaya izinkondlo ezidiliza izimpendulo ngeqiniso lokuphila. Iqede umnotho onezikhathi zokutsheka. Ibulala irandi elibuye ntengantenge kunentokazi. Ukuthi njalo abantu mebelele ifise ukuhaya inkondlo engathunga izinhliziyo ezaphuka ngobandlululo. Inselelo kodwa ngalentokazi ayazanga noma inkondlo yayo yokuqala ningayamukela yini. Eziningi zivinjwa zingakafiki. Uvalo lwabahluleli bezihluza ngokungesilo iqiniso. Ngiyabonga. Sibonga Ntokozo, siyabonga kakhulu Ntombi. Siyabonga kakhulu ukuthi nihlale nathi nisilalele. Sicela futhi ukuthi ningakhohlwa ukusilandela, usubscribe la kusabhapha khona, ulandele la kulandelwa khona futhi. Noma sebekuphikisa uzubatshele ukuthi inkondlo ziyaphilisa. Amen.